Siyabingelelana ntambama ngegama likaJesu Kristu weNazaretha. Nansi isikhathi esihle sihlobo zami, isikhathi senkonzo yantambama. Sibonga uThixo osigcinileyo, sibonga ukuphila okuvela esandleni sikaJehova. Sesiqala ke manje inkonzo yakusihlwa, asihlanganeni ke emseni kaMlimu. Sithathe amaBhayibheli ethu zihlobo zami, sibuthanise imuli zethu, sizwe ilizwi likaThixo. Inkosi izasibusisa sonke uma sililalela ngenhliziyo yonke. Uma kukhona ogulayo, lalela ilizwi likaMlimu, lona liphilile, liza kuphilisa ulalele kanje. Uma kukhona ongakasindiswa, nanti ithuba lokuzalwa kutsha, ungcweliswe, wembeswe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Inkosi mayisibusise sonke ekubuthaneni kwethu kwantambama. Nanti ilizwi likaThixo, sonke masithi khuluma Jehova siphile. Inkosi mayisibusise sonke.